ungangi-invite nangabe une-project. Angishumayelela ama-project. Ngingumshumayeli oshumayela usindiso. Into engayibizelwe emhlabeni ukususa abantu ekufeni ngibayise ekuphileni bengahambi ngenye inqanawe bengahambi ngenye inqwelo behamba ngoYesu ngoba uye yedwa onamandla okukhipha umuntu ekufeni amfake ekuphileni ukube bengisekhaya bengizocula ingoma ethi okholwayo indodana unokuphila okuphakade ithi udlulile ekufeni ungenile ekuphileni. Hawu bethunana sidibene ngensindiso apha. Angikhweleti mahala. Usho njalo encwadini kaTimoteyu chapter 2. 1 Timothy chapter 2. Uthi othanda ukuba bonke abantu basindiswe base bafinyelele ekuyazini inyaniso. Ingibani lenyaniso? Ingani yazixela pha kuyona chapter 14. Ithi ndimi indlela, ndimi ubomi, ndimi inyaniso. Ingani yazixela ithi you shall know the truth and the truth that you know shall set you free. Bese yaphinde ithi if the Son of Man sets you free, you shall be free indeed. Bazane bam ndiyazibona i-breakthroughs next dimensions next level. Make sithetheni indaba yosindiso. Awubambe leyo CV yakho ufuna siyithandazele usindisiwe na? Awubambe lelo phasi lakho usindisiwe na? Akusike enyangeni la niza khona niphethe wonke amaphepha azothandazelwa nifuna ukusetshenzelwa into eningayamukelanga ngoba nizoswipe ama-1,000 rand. Hayi akusike casino la uyasindiswa. Hlalani phansi ngishumayele kancane. Ngiyanicela hlalani phansi. Umbulu uyazi ngizoyeka mina manje ngahlali pha ngiyayeka mina. Ngelinye ilanga mkwala bafaka inamba yami lapha ku1KZN ngemistake. Angaze ngihlukumezeke kanje emhlabeni. Lord Jesus, Lord angaze ngihlukumezeke. Bafaka inamba yami wona ukuthi khona prayer request. Ndaziva izinto ngalo mina mfundisi wami. Ngathi ngiphume esontweni lanto yayidlala ngo10 pha. Ngafika ngina 1500 missed calls. Omnye wafona ndathi make ndimbambe. Ngelishwa wayethethe isiXhosa.